Ndiboshwe ngegazi, ndiboshwe ngegazi. Izibopho, izibopho nesiyalo, izibopho nesiyalo. Ni Komiso. Charles Komiso. Biza mina, usho mina, biza mina. Uyabona ukuthi sibiza wena shayisa la wena. Nangibiza ngathi nibiza intombi zenu. Jay, gonna make me nar wena. Wonke umuntu odlula la uyakhokha wena. Ye, bangibiza u-Alex ono-X ongasolveki wena uzogcwala futhi. Ekusefaka imali udlule la wena sithipha wena. Ifoko wena ungazobheda wena. Khona mali engizoyikhipha la. Khothani la. Lesibili bullet uzongena enyameni. Uyakhokha uzokhokha emathuneni. Uyakhokha uzokhokha emathuneni. Anginayo imali mina bafethu, anginayo imali mina. Thathani, thathani. Anginayo imali bafethu, anginayo imali. Efuthe wena kusasoshuba la kwamashu kufika u-Alex ono-X ongasolveki wena yangizwa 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 wena yangizwa wena yes uzogcwala nana uzogcwala nana phihliza ikhanda wena yoshiya. Ndodana, kuyaphileka. Ah, kuyaphileka baba. Kunjani insizwa yakho? Hayi, kuyaphileka ndodana. Kuyalinda nje ukuhlafuna kwejele. Hamba kahle kodwa emsebenzini ndodana. Hayi, kuhamba kahle insizwa endala nje. Busy nje sifobana nale migulukudu nje engapheli kuleli lokishi. Mfana wami, ilungise leli zwe eselonakele. Kugcwele izidakamizwa, kugcwele nabantu bokufika. Bona laba basiqedile umsebenzi. Babe, ngalosho uphinde nje. Ziphi ingane zakho nje? Hey ndoda, kunenkinga. Udadewenu usanokuhamba ebusuku abuye ngakusasa ekuseni. Ini? Hayibo. Wepalisa, uphi baba? Wepalisa. Wepalisa wena. Oldu, oldu, oldu. Sen koş! Sen bak! Yekele mi? Yekele mi? Wepalisa. Yeke ndodana. Yeke ndodana. Sekukhulumile naye. Ngeke baba. Ubalisa uyona, axolise. One, axolise. Ngikhathele lento lomntana. Ndodana. Zonke Balisa. Ndodana, Balisa. ehlisa umoya ndodana. Awuzwa ukuthi ngiyamisa. Awuzwa. Yini umemezelani? He? Ukuthini? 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 Khuluma phela into yakho isho. Ungitshele, wenziwa yini uthi wami usuku ubuye ekuseni unofu utshwala uyingane yentombazane? Yini usihlaza vele? Yini usihlaza? Ngenziswa yini lento yenzayo? He? Ungenaphi endabeni zami? Ungenaphi? Uthini? Yashimpama kwagogora ifinyini. Uthini? Uthini? Usungijwayela kabi, yazi? Usungijwayela kabi. Indaba usibonisa nabantu. Udalela umuzi kababa. Udalela umuzi kababa. Baba, ngesidlalo nini? Ngesidlalo nini thina baba? Usukujwayelana kabi wena. Hayibo. Yashimpama. Vele nje vele la ekhaya akekho indaba ukuthi mina ngizizwa kanjani. Akekho indaba ukuthi mina umama washona, mina ngilahlekelwe umama kodwa nani indaba ngalokho. Ungitshele. Kwenzakalani nawe? Eh? Ngiyi-26 mina yazi. Yazi. Wazi kahle ukuthi ubaba uthanda wena, uthanda wena. Uthanda wena. Uthi mina kusimi ingane yakhe. Don't fuck around. I'm a fucker 26. Don't fuck around with me. I'm not gonna fuck around. Fuck around. Yangizwa? Yangizwa? Wena uyafunwa la. Uyafunwa wonke. Asikhale mani masikhala mani. Sikhale mani masikhala. Khoxeve ezongitshela ni. Asikhale mani. Lela mina Alex, exo asolveni. ngiyawazi. Kodwa mina ubhuti omdala la, kumele ungilalele. Uyafuna ungixolise, bese ugula. Zamisa ingqondo manje. Shut the fuck up. Shut the fuck up nabomxolisi bakho yezwa. Shut phansi wonke niyezwa. Niyezwa ukuthi wena mina nawe share umama. Awusho lutho boy. Kwamanje mina usizwe Hey, yimina. shut the fuck up. Uthi ungisizile or awungisizanga, I don't give a damn yezwa. Yangizwa. Yona ngeke manje. Ubhuti wakho omdala, kumele ungilalele. Ungixolise uyafuna, wena ubhizi ongibamba kanje. Njengamanje nginika ithikithi lebhasi. Angithi ngithini? Uyahamba la kaMashu or uyafa. Kukuwena ukuthi wenze njani. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngivayo. Thatha ikhadi. Kodwa wazi ukuthi ngizobuyezwa. Uyangizwa? Uyangizwa? Ufuna ukungibamba kanje. Mi ikhadi leli. Uthenge yonke into ukudla ubone ukuthi uthengani. Ngehlanye yini wena usazodubule lapho azothina omakhelwane ngehlanye yini? Shaya inyawo thana ngeke. Thana ngeke. Angeke kuwenze. Uyi-spoil brat wena yezwa. Ngeke kuwenze. Yezwa? Ngeke kuwenze. Yangizwa? Ngeke uzudubule. Ngifuna ukuthi ngizalwe umuntu oyedwa yezwa. Otherwise. Nice. Mi. Jake! Simkhadi. Ngokufika lapha eGoli. Ndiboshwe ngegazi. Ndiboshwe ngegazi. Izibopho neziyalo. Umhlahlandlela walandela esiyibuza kwabaphambili nabaphambili besitshela ukuba kungesokubona phambili. Phambili-ke mawungabhekanga uhlangana nezibilasutha phambili kuhole mbalamunye imhlophe. Abalalela lezo ziyalo bese bezibophezela ubuhlakani buyabambatha. Inkungu yefu elimnyama liyadeda, inqama soze yahlehla ngoba amandla soze aphela. Abangazilalelanga iziyalo, abangazibophezelanga ubabona ngombala. Ucela usishaye endukwini, inqama iyahlehla, umvundla unqande phambili, sigijima phezu kwawo amahlongandlebe. Abasishaya indiva iziyalo, umhlaba uyabashaya, basigwaze ngowabo. Bayafisa ithuba lokulungisa, sebelandela iziyalo nezibopho kubike ngoba suke sekukhalile icilongo, yisinemuva kukholwa izagila, izibopho neziyalo. Usetha le SIM card. Hey, SIM card sefuthi man. Alex, ngilalele. I fucking swear if you are not my fucking brother, I was gonna fucking kill you. Uzongilalela noma cha? Mntangani ndonibulaya noswa. Noswa. Ngakuphetha ngayini zwino. Kulungile. It's fine. Thatha le SIM card. Ufike eGoli. Uzothola umjida lapho. Uzokweqisa ibhoda akise eMozambique. Uma ufika eMozambique uyangifonela. Check yonke into uthi break. Ngizwe ukuthi uthini. Uyazi ukuthi izinto zenzekile. Bafu. Yabona lento yenzayo manje. Kumele wenze ubaba. Ngikhombisa uthando yezo. Impilo yami yonke. Uhambile, uhambile. Ufike eGoli. Uzothola umjida lapho. Uzokweqisa ibhoda akise eMozambique. Uma ufika eMozambique uyangifonela. Check yonke into uthi break. Ngizwe ukuthi uthini. Baba uhambile. Baba uhambile. Baba uhambile. Oh, Mvelase. Hawu baba, Soze. yaphila. Hawu, ubhekele kona la kulungile ukudla. Hayi sasoba right isidlo sasemini. Ngihambe nje uyodla phansi ngikulandela manje. Ngiyafa, ngiyafa, ngiyafa ibaba. Uma ngala baba. Okay. Oh, bantwana bami. Hawu Philile. Hawu siphilile baba. Hawu, ntokazi. Baba. Oh, kuhamba kahle kodwa. Yebo mahle. Hawu, manje. Abahle. Ya. Oh, ngiyajabula ukunibona. Hawu, ndodana yami, sibonga kona nje uNkulunkulu esasigcinile. Yebo baba, cabanga ngibashaye bonke ngisifunda isiZulu. Ewu, awe. Impela ndodakazi. Hayi, fuza unyoko ncamashe. Eh, phela ubaba mayiphelile bayekhala kuze kuphume isikole. Yazi baba kunodaba ebengithanda ukuthi sikudingide la. Njengoba mina nengane ikhona iphelele. Awungihlale phansi ngizwa. Ewu, nkosikazi. Wazwakala ngazodaba olubalulekile lolu zana lo. Awuze nazo. Baba, hayi ngoba ngidinela umthetho wakho. Kodwa baba sodinga ukuthi sihambe soqinisa undodana njengoba esewudokotela nje. Sale sesiqinisa nawo wonke ke lo mndeni. Ufuna mina wonke ngihambe ngiyoguqela amadimoni. Mfunde sonke. Uyazizwa kahle. Ufuna mina ngihambe ngenyangeni. Akusiba bonke abantu abasifisela okuhle. Uma ngabe besithola singaqinile, bengasiqumba phansi uphele iyayo umndeni. Xolise abantu abadala umndeni olimile. Kepha mina ngivumelana naye umama baba. Because uqinisile akusibona bonke abantu abazoshayela izandla. Ewu, ndodana. Nawe uvumelana kanye nonyoko. Ngizocela ukuthi nisidedele abantwana bami sisukukhuluma nonyoko. Baba, musuqinisa ikhanda. Kuzomele sihambe siyogezwa, siye nasempophomeni. Siyocela iy'nhlanhla. Khona uma ngabe kukhona ofuna ukusigadla, kubuyele kuyena. Yazi, ngubani kanti mina? Uthini ngesithunzi sami? Ngumfundisi ohola ibandla. Ngeke baba, uNkulunkulu usizwe isizayo. Kuzomele Kunamuntu ozoqina la. uNkulunkulu ukhona, izwi likaJehova yilo elisiphilisayo. Siphiliswa umkhuleko, umndeni usaphila nje yiwo umkhuleko. Ayikho into edlula umkhuleko. Awu kodwa baba. Isaiah 30 verse 1 izwi lokumelana nesivumelwano neGibhithe ukuze bengeze isono esonweni. Baba. Sengishilo mfazi, sengivele ngasutha. Wena wetiyane. Into ungenza isilima wena. Eh? Into ungenza isinayi. Ngicela ukubhala usinayi la. Wena ucela ngazi ukuthi wena ubalekisile ufana ngini. Alex. Yazi wena mfethu. Yazi ukuthi bengikuthemba mfethu. Eh? Bengikuthemba mfethu ngithi wena mfethu ungakumina usesayidini nami. Wena mfethu uwenzile umuntu abaleke. Mfethu, usuka la usuya khona, uze emzini wami uzongikhomba ngesibhamu. Awungihloniphi. Ubu, ehlanya noni. Lala wena. Angazi uthini. Wena umuntu wazi lo muntu abaleka. Lo muntu abaleka ngukuba wena. Ke. Ungeke yini? Thula! Thula wena! Wena ukundanise mina. Afuna umuntu la manje, kumele afe. Uyathanda uthanda sizokubulala. Njengamaphoyisa senza umsebenzi wethu, nathi nenzani umsebenzi wenu. Into engiqonde kisho angazi noma uyayibona na. Lezi gilamkhuba siyayibopha one by one. Kodwa ikhipha lento, they keep going, they keep basibika basiphunyuka, bayaphuma. La.